Baba siyakudumisa. Siyakuvuma ukuthi uyinkosi. Akakho uNkulunkulu njengawe. Siyakubabaza Dali wethu. Siphakamisisa jasithi Tumalunga lwakho Tumalunga lwakho Nengazi Ananjalo Ananjalo Yes, Ananjalo, Ananjalo, Please be seated. Ananjalo. For the last time. Ananjalo. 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 Oh, sweet Jesus. Ananjalo. Ananjalo. Ananjalo Nkosi yethu. Bakithi bazalwane. Ananjalo. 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 Thank you. Oh, Jesus. Praise the Lord, hallelujah. God is good. Ngicela ukuthatha leli thuba angazi ukuthi how do I greet you after all that has been said. Ngicela ukunibingelela kodwa bazalwane ngokuthobeka okukhulu. Ngicela uqala ngayo umprofeti kaNkuluNkulu baba uThabizolo nomama ukaMavundla, a humble woman of God nabantwana babo uNkulunkulu ababusise ngabo. Thabizolo siyabingelela ebusuku. Sibonga uNkulunkulu ngaleli thuba asipha lona. Can we celebrate them together with their family? Ngibingelela bonke izisebenzi zalendlu, to the sons and the daughters of this house. I see a man of God lapha babamfundisa uNtobela and his wife. Ngeke ngambingelela umkakhe ngoba manginenkinga endleleni ezivukayo.
vamise ukuphakamisa isandla athi dlula mfundisi. Ngithi ngangazi Nkosi Moto uthumela ingelosi kanti uqonde lokho. Bese ngidlula. Praise the Lord. Bingelele bonke abafundisi abalapha namhlanje amadodana alendle yaseDay Will Ministries, all the servers bonke obaba nomama. Ngiyabona lapha umama wethu. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Bingelele baba uDlokovu ngokukhethekile mkhonzi kaNkuluNkulu. kaNkuluNkulu ngiyakubingelela egameni lenkosi. Amen. That God has raised esikhathini sokuphila kwethu ukuba ithi revive the altar of prayer. And leli altar uNkulunkulu alivuse ngaye, it is evident ukuthi lithasha lithinta wonke umhlaba, lithinta iningizimu Afrika. Thabizolo ngelanga ngifuna sihlaleni phansi sikhumbuzaneni ngeyiprofetho ezakhulunywa wogogo uMahlaba, umama ozala obaba Victor no baba Themba the late, iprofetho abazisho some years back. Nathi sayifica sesifica kuma record. Ngiyakhumbula lawo ma record ama video emakhulu besho bethi kukhona imvuselelo enkulu, bathi kuthiwa izoqala kwaZulu-Natal, bathi yophumela eSwazini, ithinte iSouth Africa yonke, ithinte nomhlaba. Ogogo Victor bachaza ibandla abalibonayo elizayo, bathi babona ibandla elizayo linamandla eligijima ngesivinini, bathi kodwa selikhulekele ngoba nezimpi zalo ziyoba namandla. So lezo zinto ufuna sihlala silikhumbule ibandla so that lizokwazi ukuthi masithandaza lokhu kwa prophet, lokhu kwakhulunywa siyingxenye yezinto ezakhulunywa uNkulunkulu. It's an honor to be part of what God revealed to his people long time ago. Nawe kwisibusiso tube ingxenye yakho, ngakho siyambonga uNkulunkulu ngoDlokovu. Can we celebrate him egameni lenkosi yethu Jesu? Amen. Ishawa isikhathi we celebrate ubaba uMangethe Ntshosho, baba omncane, siyabonga kakhulu, siyambonga uNkulunkulu ukuthi asivusele wena. Ungitolikele nami kwenzeka ngikhuphuka ngegiya elithile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Tonight I am with my wife uMamiyeza. She has been introduced egameni lenkosi. Siyambonga kaNkulunkulu, the sustainer of all lives. Nokwazi ukuthi in the midst of storms akufaka kwi-caution ube nokuthula. Bayazi abanye ukuthi sikhuluma ngani. Praise the Lord. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani nonke abazalwane endlini with my son uSK okudalelwe mina ngiyofika naye uhamba nathi, he is driving us. Siyambonga uNkulunkulu. Amen. I have been given a mandate ngizoyenza nje ngesikhathi as less than what I have been allocated ngekusizwa inkosi. Indeed we come a long way. Umfundisi uThabizolo ngelanga sayahamba naye, esahamba ngeChrysler emnyama, Chrysler emnyama. Ngeke ngichaze into eningi ezasehlela kodwa ke by then ngase before ngibe solonde ngangisenqothu enye indawo ethi semvunyane. So ngamcela ngathi hey uhambe uye lapha uyokhuluma izwi likaNkulunkulu la kuzala khona uSihle SK. Very few people. Sisuka nake eMnambithi khona indawo eshumaleke noMnambithi bese siya lapha. Manje kunothuli lapha eSibofu. Sahamba ngemoto yakhe. Ngimbonda uyalimala ke manje. Udla ukuthi kude emuva kodwa phambili. Sisobizweni sithunyiwe uNkulunkulu. Sathi masifika esandeni nathi ngezwe liphansi sokhela. Athi prophet yamphakamisa. Athi uyayibona imoto yami injani lo mbala.
ubrown noma ublack ngithi angazi. So siyambonga uNkulunkulu osigcinile kuze kube manje. Praise the Lord. Waqeda ukushumayela lapho wahamba. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Amen. I have been asked ukuba ngi-share a briefing ngamahubo 20 before siwafunde ngoba I'll read them then sit down. Ngiyathanda nje ukuthi nginikeze i-background encane ngawa ma-Psalms. I will take isikhathi esincane. Bazalwane, it's important ukuthi into ekhulunywa uNkulunkulu kimi namhlanje emini mangizindla ngale task. Uthe enye izinto ekufanele ngiyitshele ibandla ukuthi begin to write your own psalm. Ngithi mina kanti uNkulunkulu ihubo libhalwa kanjani na? What to tell them to write their own psalms. Tell them to sing their own songs. Two things uNkulunkulu ayishilo dlobo of what ibandla lalensuku liqaphele Thabizolo imicabango. What I'm going to use the thoughts. I will drop divine thoughts in the mind of the church. Ibandla needs to be careful of their thoughts. Well, I know there's a very thin line between your thought and the thought of God because you have been born, you are born again. So njengalokhu uzele kabusha usunaka ukucabanga njengoNkulunkulu. That is why Apostle Paul mekhuluma ngetransformation athi let your mind be transformed. Now iguqulwa kanjani ngezwi kaNkulunkulu? Keep on hearing the word of God. Njengalokhu umprofeti uyashumela ngokuthi faith comes by hearing. Kanjalo nempilo is transformed through hearing the word. The logos, the rhema word, has an ability to transform impilo of a believer. Agcine ngasacabangi imicabango ecarnal, acabanga imicabango edivine, ngoba imicabango yakhe has been influenced by the word of God. Hayi nje kuphela ukuthi imicabango yakhe sey-influenced yizwi Thabizolo. He is also baptized by the Holy Spirit. So the Holy Spirit mayibona ukuthi umzalwane athi uyazela uyavusa avusizwe avusa ihubo empilweni yakhe. So ngicela ukuthi let us be careful of our thoughts ngoba abanye bethu badlulwa izinto ezinkulu bethi kwafika into nje kanti kwakumcabango divine. How do we test ukuthi le micabango is from God? They are in line with the word of God. They will always be in line with the word of God. But also any factor yokuthi vela uNkulunkulu lemcabango iveza izinto ezinkulu ngaphezulu kwethu. Akakwenzi mayeletha lo mcabango, akawenzi ulingane nawe, uwenza ube ngaphezulu kwakho. Yiko iBhayibheli indlela zakhe siphakeme, nemicabango yakhe iphakeme. Kezwakala bazala. So ibandla libe careful of their thoughts so that ibandla does not deprive herself izinto ezintsha eziphuma emlonyeni kaNkulunkulu ezifresh. Isikhathi lesi sashiya ukuthi siyobona ingane ithatha an ordinary hymn icule kuphulukisa abagulayo kusindi ishoshe kusukuma ishoshe. Ibandla needs to align itself naleyo move kaNkulunkulu. Praise the Lord. So these psalms esifundayo zaculwa izingoma bazalwane. It's a collection of songs. Ingoma amahubo izingoma ezaculwa abazalwane abahlukeneyo bezicula bezisusela from their different experiences. Alibonge igama lika Jesu. Asibhaliwe uDavid zonke ngicabanga njengebandla namhlanje sesiyazi. Some were written by the sons of Korah, some were written by Moses. And mawezwa we are relator nombhali because many a times they are writing about their experiences with God. Ohambweni labo noNkulunkulu abahlalanga abacabanga ukuthi kambe namhlanje ngizobhalani. No, they are writing from a particular revelation, a revelation that is coming from an experience with God. But
bathi mabebona lezi zinto becabanga lezi zinto uNkulunkulu abenza azenzile kubona bese bethi lezi zinto ngeke azingadluli nje aziqoshwe ukuze ngelinye ilanga zideclare thy will ministries. Alibonge igama lika Jesu. Ukuze ngelinye ilanga ziculwe ibandla eliyofika. Uma babengabhalanga ngazi ngabe sifundani namhlanje. Naso-ke lezi ngoma mama uMsimango zinama tones ahlukene. They are lamenting psalms. Kunamahubo akhalayo. Lapha khona uDavide umama nobaba bangishiyile. Athi bangangikhohlwa athi kodwa uSimakade wama nawe. Kunendawo lathi inkosi mangingawele ezandleni zabantu, mangiwele ezandleni zakho. Kunendawo la evuma khona izono, confessional psalms ethi isono sami siphambi kwami njalo. Athi uma inkosi ukhumbula. Ngicela niwalifunde leli hope. Siye silifundele laba aba basemajele. Praise the Lord. Elithi uma inkosi ukhumbula iziphambeko zami ubani ongema phambi kwakho. If you can remember my iniquities, who can stand before you? For you deliberately chose to forget my sins. Uyanquma ngoba wena uNkulunkulu ayikho into efihlekile kodwa uyanquma ukuze mina ungi-embrace, ungidonsele emseni wakho ngoba ngingangena kuphela emseni wakho uma wena uNkulunkulu ukhohli udecide ukukhohla. Hey kodwa bazalwane u51 yeah. Uma inkosi ukhumbula ubani ungema phambi kwakho na. Praise the Lord. So leli solifunda ke namhlanje tonight, it's a declaration psalm. Umthandazo othandaza uDavid uthandazela inkosi yakwaJuda. Uzwa kulayini ungasekugcineni kuphela ukuthi lamazwi aqondiswe kubani ukuthi ubani othandazelwayo kodwa the rest of the words the psalmist that he utters here are directly an intercessional prayer to the king and to the nation yakwaJuda. Alibonge igama lika Jesu. Amanye ke our prayer are songs of thanksgiving. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless his holy name. Bless the Lord, oh my soul, and forget not. And forget not all of his good deeds. Yeah, no tetelela zonke izono, no welapha zonke izifo. Othelisa ukuphila kwakho okuhle. Praise the Lord. You can hear, you can feel, you can see bazalwane ukuthi izingoma lezi zabantwana bakaNkulunkulu abazihlabelela ngezigameko abadlule kuzo noNkulunkulu wabo. Alibonge igama lika Jesu. Ngicela sifunde ku Psalm number 20. Thank you so much. Kuze kube sheshe ngehle abantu abami ningasuki la kuze kube phakade kube kuna sofela kuwena baba uyazithabizo la ngazi amabazane baqaphela yini ukuthi ingoma ezindala
ziba zintsha maziculwa abantwana bakaNkulunkulu. Sofela kuwena awake asindawo asuki la unaphakade sofela kuwena baba. Thank you, Lord Jesus. Ngicela abakwazi ukuphakama baphakame as we read this psalm. Sengizohlala phansi. Silithana unaphakade sofela kuwe baba. Sofela kuwe. Oh, Nkosi yami. Then we did them so. Then we did them. Sofela kuwe baba. Sofela kuwe. Kuze kube phakade. Esizoyenza tonight kuthiwa sibase kuleli hope alibonga igama lika Jesu sithandaza kwanxusa kodwa futhi kwakudeclare ngoba sikhuluma sime endaweni engcwele kunomehluko ukukhuluma usehlane noma usendaweni engcwele kukhona indawo othi mawumi kuyo ube namandla ongawazi ukuthi wathathaphi kanti usenhlanganyelweni yabangcwele. Inhlanganyelo yabangcwele inomjovo. Sofela kuwe. Ngiyacela ma'am, if you have your Bible with you, you're going to assist me. Horia da Casto. Angazi manje ayizwa into engiyizwayo la ngikho. Engathi ngagijima yonke le nto manje. Isikhathi asikho. Kube phakade Nkosi. Kube phakade Nkosi. Kube phakade Nkosi. Sofela kuwena baba wethu. Oh Lord. Asifunde kurishaya. Labantu laba bazongilimaza uyabona labo omama umsimango lapha ngihamba bafuna ukungibhedisa ngiyababona ngiyazibamba manje ngiyazibamba sofela kuwe baba sofela kuwe sofela kuwe sesofuna uthi umprofeti masike sadla saphuza angazi oba nizwile endlanga uthi nokuhluleka kwethu akufani uthi nokushayeka kwethu kunomehluko
uma sesishayekile asirespondi njengezwe ekushayekeni kwethu. Manje sibheka basibona ngathi asishayekanga kanti kune caution. Asifani bazalwane nabantu abangekho la ebusuku, asifani bazalwane. Singagqoka isitolo esodwa kodwa asifani. Mvuleleni umphobo. uSimakade makakuphendule ngosuku lwenhlupheko. Igama lika Jehova, igama lika Nkulunkulu kaJakobe malikuvikele. All right, I want to make a declaration ukuthi okokuqala, this one is a Psalm of David. He is praying for abantu bakaJudah. He is also praying for the king. He's not praying for himself. He's praying for the next person. But in his prayer, there are references that he does, Tabizol. There are names that he mentioned. Go line no line. You will hear him saying, God of Jacob. Kune khona alijikayo. Ufuna inkosi ikhumbule uNkulunkulu kaJakobe. Ufuna inkosi ibuke emuva ukuthi wenzani uNkulunkulu kaJakobe. Alibonge igama lika Jesu. Manje nani nizofika nifunde emakhaya. Nizofika nifunde ukuthi lithini leli khona. Funda uthi ke, may the Lord answer you when you are in the distress. uSimakade makakuphendule ngosuku lwenhlupheko. Insuku ayifani. Insuku ayifani. Futhi ushusha insuku ayifani mntakantobela. Kukhona usuku lokuhluphe. Uthi ngicela ayeke ezinye. Ngicela ayeke ezinye uNkulunkulu. Ngicela mhla ukwi-distress. Mhla ungazi ukuthi uzophuma phi kanjani azakuphendula uNkulunkulu. Ngicela azakuphendule when you have no option, when we have no alternative. Mhla ubukeka ngathi ustuck. Ngicela uNkulunkulu akuphendule. Funa. Igama lika Nkulunkulu kaJakobe malikuvikele. Makakuthumelele usizo oluvela endlini engcwele. Ngicela uNkulunkulu kusho David ethandaza. Ngiyosuthi ngicela akuthumelele usizo olungasuki kwenye indawo olusuka endlini engcwele. Ngicela uNkulunkulu namhlanje akuthumelele usizo, help from the house. Atu David, I look up on the mountains. Atu usizo lwami luvela phi? Manje mayikhuluma kanje. Uthi angikhulumi ngolunye usizo lwabangani nezihlobo. Ngicela uNkulunkulu athi send help. Somebody say help. Help upon my family, Lord. Help upon my finances, Lord. Help upon my health, Lord. Somebody say help. Food. Makakuthumelele usizo oluvela endlini engcwele. Akweseke eseSiyoni. Ngicela uNkulunkulu akusekele. Kodwa akusekele eseSiyoni. A mountain of joy, a place of joy is Zion. Lolu sizo engilifunayo lwaseZion oluzokuhlekisa. Ngicela uNkulunkulu akuseke. Hayi angehli ngicela ame lapha eZion abeselula nje isandla sakhe. Ngoba sifuna iphunga laseZion. Bazalwana ningizwe ebusuku kunamakhona namazinga
uNkulunkulu omfuna kuwona. Kuya nokuthi uDavid namhlanje sicelo lwaseZayoni. Funda mem, semdlala phansi. Makayikhumbule yonke iminikelo yakho. Awemukele umnikelo wakho wobushiso. May the Lord remember all your sacrifices. Nkosi, namhlanje Nkosi, ngicela uNkulunkulu akukhumbule iminikelo yakho. Hayi owodwa yonke. Ngicela namhlanje ithathwe ibekwe phambi kaNkulunkulu. Athi uyaqalaza ayibone iminikelo yakho. Ibiphambi abesethi and all your sacrifices. Naleyo wayinikela kungavumi wathi ngenxa kaNkulunkulu. Yayinikela including your life. May the Lord remember that. Makakuphe okufiswa inhliziyo yakho. Afeze zonke izinhloso zakho. Sihlokome, sihalalise ngokunqoba kwakho. Ngiyacela Nkosi nani umzwa kaJuda. Ngicela nibe nezinhloso. Oba sothandazela namhlanje ukuthi uNkulunkulu akaphendule zonke inhloso. Ngicela uphinde le verse nami. Makakuphe okufiswa inhliziyo yakho. Yebo. Afeze zonke izinhloso zakho. Yebo. Sihlokome, sihalalise ngokunqoba kwakho. Uyazi ukuthi wayekhuluma nje uDavid. Ukhumbula uDaniel ethi iBhayibheli he purposed in his heart to offer his own life as an offering before God. There's a connection kule mthandazo. Story for another day. Ngiyacela kodwa musu uhamba ungenanhloso in your heart. Kufuna abasezulwini babefuna bebheka bathole inhloso. Bathole idesire, bathole ipurpose, bathole into oyibhalile kwakho wayibeka kwisafe. Wathi nansi inhloso yami ngaleli khaya, nansi inhloso yami ngaleli bandla. Kodwa eqhulwini makube khona into ethi kuze kube phaka. Sesiyathandaza. Funda mem. Thank you Jesus. Siphakamise ibhanele egameni likaNkulunkulu. Uthi manje sizohlabelela. Sizophakamisa ibhanele likaNkulunkulu wethu. Ngabe manje sonikeza ubufakazi. Sonikeza ubungqi. Emva kwalomthandazo kufanele sibe nobufakazi. Hallelujah. Kufanele kube khona izinto esiziphakamisayo. Sithi uNkulunkulu nibona nje. Nibona nje. Lokhu kwenza kaNkulunkulu. Ayikho into engayibonga ngayo. Lokhu kube ukwenza kukaNkulunkulu. Funda mem sengicela ukuhlala phansi. Thank you. Usimakade makaphumelelise konke okucelayo. Yes. Manje sengiyaqonda Yeah. ukuthi usimakade uyamsindisa ogcotshiweyo wakhe. Yeah. Uyamphendula esezulwini lakhe elingcwele ngamandla okusindisa esandleni sakhe sokungena. We mem. Uyabona lapha ku verse 3 ungadinwa. Khona into esijombile ethi sila. Ngicela ufunde verse 3. Verse 3. Yes. Makayikhumbule yonke iminikelo yakho. Yeah. Awamukele umnikelo wakho wokushiswa. Now awufundwa vele usela. Kodwa ngicela ukunote. Sela the Psalms has no full stop kahle kahle. We Hebrew. Kukhona usela. Sela means pause and meditate. Makuthiwa
masila kuthiwa pause and meditate. Yima uzindle ngalezi zinto ezikhulunywa phezulu kwakho. Ungayithathi light, ungabi emotional about them. Ungayiqhathanisi futhi uzibone ngoba abanye bathi uNkulunkulu ekhuluma babona inkinga zabo zinkulu ngaphezulu kwaNkulunkulu. Kuthiwa yimuzindle. Yimuzindle. Ngamemazi yima and take confidence kulezi zinto uNkulunkulu ayikhulumayo. Asigijimeke mem. Busuku verse ba. Verse 7. Yeah, sesiyaqeda. Abanye bagaba ngezinqola zempi. Abanye ngamahashi. Kodwa thina sithembele egameni likaSimanga. Uyabona ke kuyonakala manje. uNkulunkulu wethu. Kuyonakala manje mfundisi ushusha ngoba uthi uDavide inkosi ngaphambi koba ngiuqede umthandazo. Kukhona into engicela ukukutshela yona. Ngicela ukutshela ke manje into encane inkosi ngaphambi kokuba lo mthandazo wethu bese uvala, siwuvala ake ngikutshela. La ngaphandle Nkosi izizwe ezinye zinamathemba azo. La ngaphandle Nkosi ake ngikutshele kunezinto ezithenjwa abantu. Abe siyayibala uphinde funde lapho ma. Abanye bagaba ngezinqola. Abanye bagaba ngeinqola zempi. Abanye ngamahashi. Abanye bagaba ngamahashi. Kodwa thina Abesefaka ukodwa athi Nkosi awula kodwa thina sithembele egameni sithembele egameni likaSimanga. uNkulunkulu wethu. uNkulunkulu wethu. Akhona amahashi la ngaphandle. Zikhona inqola ezigitshelwa yikhwakha. Kodwa Nkosi ngicela ukukho. Ngicela ukukhuluma nawe. Thina sithembe egameni likaSimakade. Qhubeka meme. Bayowa bashaye phansi ngamadolo. Kepha thina siyakuvuka sime. Ngicela ubayeke beze namahashi abo. Ade ngiyizwa bazalwane. Ngicela ubayeke beze neinqola zabo. Bayothi mabesondela nje. Beze nozu lakhe njengokuduma kwamanzi amaningi. Ozu lakhe lisoba ubumnyama bubaleke. Ozu lakhe njengokuhlokoma kwemifula. Lidabula amalangabi. Lahlulela izinto zenje. Uyobe seyaduma. Bawe. Bayowa bashaye phansi ngamadolo. Kepha thina siyakuvuka sime. Sindisa Simakade. Inkosi mayisiphendule ngosuku lokukhala kwethu. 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 Sofela kuwena baba. Isilungu sithini lapha isilungu lapha ku verse 9 nje sesi. Verse 9. Give victory to our King, O Lord. Ansoke. Answer our cry for help. Imanxa sizwa ukuthi uDavide kanti uthandazela inkosi. Lalela umthandazo omningi ube ukhuluma as a declaration, as an intercession phezu kwenkosi. Kodwa ngasekugcineni Lord save our King.
give victory to our King. Inkosi inibusise baselana. Good say